Wonke umuntu emhlabeni unayo leya msebe ebonakaliswe laphaya esithombeni. Le ibizwa nge-aura yakho. Njengoba uhamba nje ungayiboni ngamehlo enyama, ikhona kodwa la. Isuka ekujuleni kwenhliziyo yakho ukuthi uzizwa kanjani. Iyona le ekulandela izimo lezi ezihambiselana nendlela wena ozizwa ngayo ngaphakathi. Ngabe uzizwa uyisahluleki? Uzozibona uhluleka futhi ugqwamana nezimo ezihambiselana nendlela ozizwa ngayo ukuthi ngiyisahluleki. Ngabe ugcwele uthando enhliziyweni yakho nenjabulo? Iyona futhi lento ezokuholela ekutheni uzibone sewubona izinto ngamehlo othando, uphinde futhi nezinto ezenzakala empilweni yakho zihambiselane nalowo muzwa wakhe. I-aura le ibalulekile, yiyo le okufanele ukuthi uyivikele ngamandla akho onke. Okusho ukuthi ma ukuthi kuyakuphoqa ukuthi uhlale ekhaya ungalokhu uhambe uyoyimbandakanya nabantu, ngoba ngesikhathi uphumile ungaphandle le aura yakho iyasondelana nomuntu. Manihlele etekisini i-aura yakho iyathintana neyomunye umuntu, njengoba uyibona nje. Ukuvuleka kwayo-ke kuya ngokuthi ugcwele uthando noma ugcwele ukwesaba. Mangaba masingaba neqiniso, siyazi ukuthi izimo ezikhona njengamanje zidalelwe ukuthi zisabise. Ziningi izibonelo engingayibala ezenza ukuthi usuku nosuku usatshiswe ukuthi ngelinye ilanga uzofa, thatha i-insurance. Uzosabisa ngelinye ilanga ukuthi uzogula, thatha i-medical aid. Usabiswa ngelinye ilanga lokuthi ukuthi uzoba nomkhuhlane, gqoka imask. Izinto ezenza ukuthi sisabe, okwenza ukuthi le aura yethu ke le inciphe, ingakwazi ukuthi isabalale. Kanti wena uma unothando uzazi kahle ukuthi mina angi-affectwa izimo ezingaphandle, kodwa ilokho okungaphakathi nokulawula umqondo wami kuphela, ngeke uze u-affecteke, i-aura yakho izohlezi kangaka. Yikho abantu abahlala ey'ndaweni zabantu mhlambe abahluphekayo begcina bekuleso simo isikhathi eside, ngoba bashera i-aura eyodwa. Ugcina usufana nabantu, uhlala endaweni yabantu abahambe bejikijela amaphepha phansi, nawe ugcina usuwajikijela ngoba nishera i-aura eyodwa. Kubalulekile ukuthi uyi-protect i-aura yakho, futhi ubese uyayinyusa-ke ama-vibrations wakho ukuze eyakho izo-expanda, igcwale uthando, ukwesaba ukususa empilweni yakho.